sanibona zonke indawo yasifinela khona kunina kamnandi ngohlelo loMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali sithi KZNHealthChatDotGov.za intokozo kwamaphisa finela kini kamnandi ke sila kwaHlabisa namhlanje idistrict ke bangididadidile mabethi ke sisiwe sikaMhlaba uyalingana masila bengitshela izulu le district abazothi hayi cha khohlwa kusuke sekwamabhoda nje amancane lapha nalapha ya into engijabulisile ke ngithe ngize la ekseni namhlanje ngidriver ngakwazi ukuyibona zonke izilwane ekuthiwa i-top 5 ibhubesi ladlula lasibingelela indlovu yadlula yasibingelela ngabona nobhejane awusuka madoda indawo enhle kabi ke le uthi uyizele nje esibhedlela udlula uyibone zonke lezi zilwane lezi uyibingelele kade ngikhuza abanye nje indlovu ifaka umlenze emgaqweni bayasondela kanti phela mayisifaka umlenze kusuke sekufuneka ungabe usangene emgaqweni ngoba kungenzeka ukuthi ihujwa nayibhubesi bayaphuma abanye bayayishuta bathi bajabulela ukushuta bashuta unogwaja ngithi uthi awushuta lo nogwaja kanti uhujwa ibhubesi lisale likushanje ube istarter lingalokho udlala ngawe ngale kokuchitha isikhathi ake sibingele inhloko uMnyango sithi igama elikhulu inhloko inhloko nenkomo kuthi inenhloko washo kanti nenhloko Noma sibingelele maphisa sibingelele kubo bonke abalalele sibingelele nakulabo ababukelayo sibingelele nethimba ukuthi ekugcineni seliyazi kwaHlabisa elihlale lizwa nje kuthiwa khona iBig 5 sebeyazi ke manje kodwa bake bavakashi lapha esiqini bahambe ngeenyawo yebo babingelele emabhubesini ngeenyawo hayi absolutely yes hayi phela lokho besikwenza lapha ekseni namhlanje sidlule esiqibini uyalibona nohlelo luzolaqala lethi khona ibhubesi ebelimile lapha endleni kungadluleki sathi ukuma ke kancane and imnandi lento yala Dkt Tshabalala ngoba kuthiwa ngisho belate abasebenza ukwazi ukubaphanisha uvele uthi hayi sifanelwe indlovu namhlanje mawuthi hayi sifanelwe ibhubesi endleleni so akukho ukupanisha umuntu la niyanibonge nje mabefikile ngcono usindile absolutely zake zathi zayizama ngapha ke koNtuzuma ngithi sekukhona nabafuya inkomo lapha thola zelokishini ufuya inkomo bathi bayizama lokuthi hayi sifilwe inkomo kodwa azodlanya wena inkomo yakufipha lapha cha impela kunjalo ke impela siliqala kahle kakhulu kwigiya lika December kiDecember niyabona ke nani maku December ke baye bethi si ready bethi ki ready ngi-ready sinama tips ke selokhu sibanika wona HOD uhlelo olihamba kodwa ngiyazi ukuthi HOD ula namhlanje uneyihambeli ehlukahlukene njengoba sothi masiqale ngayo uDkt nje bekhona nje la ohlelweni asibukele into etrauma ngoba siyazi njengoba kuyisiku lesikhathi lesi isikhathi la kusuke ngempela bebaningi abantu abafika eindaweni zethu noma ezibhedlela zethu behaqwe yizo izinto ehlukahlukene ezifaka izingozi nokunye okuhlukahlukene kodwa ngale ukuthi ke umuntu achitha isikhathi angiqale mhlambe ngikubingelele inhloko yoMnyango bese ngithi ke awusihlebele nje kafushane ngibonile ukuthi ke unomhlangano omkhulu nawo la kwaHlabisa namhlanje but ngase ngiyibuza ukuthi hawu isibhedlela uvele wasibiza inhloko yasibiza yathi hawu uzoxoxa nesibhedlela ngase ngiyitshela futhi ukuthi hayi mhlambe asimniki ukuthi ake sihlebethi yini lengake nizoyidinga la namhlanje la kwaHlabisa isibhedlela Nosibonge emaphisa inhloso yokuza hayi esibhedlela kodwa kwi-district yaseMkhanyakude okay sase sisebenzisa ke isibhedlela uHlabisa ukuthi kube yivenue esihlangana kuyo bekuyizinxa ezimbalwa eyokuqala bengifuna ukuzobheka ukuthi uzokhumbula ukuthi uke wasithumela ukuthi siyokhuluma noAlex Mthiyane yes wathi masikhuluma noAlex kwavela ukuthi kunabantu abanama complaint ngamaklinika athile ala eMkhanyakude yes kanti noMEC naye wayeka wafika eMkhanyakude wathola ukuthi namaklinika angasebenzi ngendlela esicabanga ukuthi kufanele asebenze ngayo absolutely ukusuka lapho ke nami ngake ngavela khona bengixoxela izolo ukuthi bezwile ukuthi ngangafika ngiyigqokele nje ijazi ntambama bengazi kuyaziwa lo jazi ngayihlalela ke nami ngabukela kwenziwani yebo ngayibona inkinga sase sikhuluma ke nabaphathi balawo maklinika ukuthi akube nama improvement okay besizobheka leyo nto ke yokuqala takhona yini lama improvement kodwa futhi sifuna ukubacela ukuthi abanakekele ama patient ngendlela engcono absolutely okwesibili vele kunama target esiwasethayo uMnyango uma sisebenza siyayisithi ke kungcono ukuthi siye kuma district siyoba supporta siza ukuthi inkinga zabo zokungawa reach lama targets yiziphi absolutely then sibone ukuthi singena kanjani ekusolveni lawo ma problems sibone ukuthi sifikisana kanjani okusijabulisayo ukuthi
kuyaye kube khona ke nama clinic committee members, kube khona no hospital board members, nabo babe ne contribution yabo bese sixoxisana ukuthi konje le inkinga esinazo sizilungisa kanjani. Absolutely. Kodwa ngikufakile ke this time maphisa ukuthi uzokhumbula ungqongqoshe usanda kubeka into ethi abasebenza sibanakekele. Yes. Kodwa ke bengifisa ukuthi ngiyidlulise leyo la ukuthi ayi abazinakekele bona kuqala, nathi njengomnyango sizobanakekela, kodwa uDisemba uhambi nabo. uDisemba uzofika udlule basale ababone ukuthi baphila kanjani. Bekuyiyona inhloso ke ukuthi size la kule district namhlanje. Absolutely, ngiyathemba ukuthi bajabule kakhulu ke ngoba baningi abahlali besikhalela ikakhulukazi ke la kulesi la esikhona nje KwaHlabisa bayafona kakhulu abantu bakhona kulolu hlelo besho bethi hayi kodwa nikaze nifike kwaHlabisa. Ngiyathemba ke namhlanje masithi lishabukhoma uhlelo esikwaHlabisa bazojabula beze beyinwaye abantu kube kuhle kube nje ya. Ngiyazi ukuthi ngolwesibili ngeke ngakuza uswisha iswebhu lapha yana enkosi Albert Luthuli ubize kusukela ku deputy director, chief director, DDG, wazoyibiza uqobo lwakho. Sashi isibhaqo laphana. Ibithini into ke ngingaze ngigeqe nama magula ngayo. Maphisa, any organization ephilayo, absolutely, ine vision yayo, ine mission yayo, inama core values ayo. Absolutely. Kubalekile ukuthi umuntu osebenza kule organization awazi lama aspects e vision ne mission nama core values. But also noma yiphi organization umungena kuyo bayakwenza ukuthi ube ne orientation ne induction ukuthi la kusetshenzwa kanje. Yes. Into yokuqala ke besiyenza lapha bekuyileyo. Noma ngaba abanye abasebenzi akade baba khona kwi department. Kodwa bengifisa ukuthi mhla sixabana nabo sithi awenzanga kahle. Sibe sazi ukuthi wayekhona simtshela ukuthi la expect ukuthi usebenze kanje. Yes. Okwesibili ama-oversight bodies, oscopa, ama-portfolio committees. Athi umesibheka athola ukuthi khona la singaperformi kahle khona. Yes. And abantu ekuyibona aba-responsible for that performance, or district manager, or assistant director, or director, and all of them. Yes. So bengifisa ukuthi asixoxele ukuthi sihlulwa yini. Absolutely. You can't set a target yokuthi uzohamba 10 kilometers bese uhamba 5. Yes. Uphinde usethi ukuthi ngizohamba 10 kilometers uhambe 5 bese emva kwaloko uthi hayi ukuthi nje kuneyinkinga ubungayiplanela ingani lento ngoba awuqala ukwenza lokho. So iloko okungise entweni yesithathu ethi angikwazi mina ukuthi njalo mangabe ngihleli kuthiwa iperformance ye department injani, particularly kuma portfolio committees na ku auditor general kuthiwe hayi anenzanga kahle, but the managers who are responsible for that beyihlalele bethi sifuna uAPMDS futhi sifuna imali ethi ikhuphuke. Besifuna ukuthi ilungiseke leyo nto ukuthi ibehavior yethu njengabasebenzi bezeMpilo fanele ibe njani. Kodwa eyokugcina ibithi siyi Department of Health because kunabantu esithi they are our clients and they are our patients. Uma singabatreat kahle, we might as well decide ukuthi siyayeka ukusebenza noma siyaphuma emnyangweni. Ngoba size sikwazi ukudla nje yibo, size sikwazi ukuthi uMnyango wezeMpilo yibo. Ngakho kufanele ukuthi sibabeke as the most important and primary stakeholder. So lo mhlangano ububuka zonke lezo zinto ngenhloso yokuthi going forward the department has to improve. We cannot go back. Uyabona ke ngiyathemba ukuthi impela bezwilo abanye bengibabona bephuma bejulukile lapha nami ngizwe ukuthi hayi kuyashisa impela zishawa izinto nami ngithi hey uyaqhuma ke la induku uze ukuthi hayi iyaqhuma induku ayiswebhu uyasiphatha mase uthandile Nhloko. Cha iswebhu siba khona nje sihlale lapha emuva sisebenze. Absolutely. Ngisuke ngiziveza nyanga ngisebenzisa. Hayi impela ngathi mangibuka wazi wakhipha newisa hayi kwakhala nekhanda uze uthi yabona kugadlwe ubonza ayikubhekwe kimngqomo manje kodwa nje uthi absolutely wenze ngathi uthi hayi kodwa cha impela ngiyathemba ukuthi kwezwakala kubasebenzi futhi sizobona kwenzeka umehluko. Ngiyathanda futhi mase ngibona emva kuba deqhuma lesiswebhu sesiyabona futhi kulandelelwa inkinga beyiphakanyiswa abantu abanye beyiphakamisa kulolu hlelo abanye beyiphakamiswa
ukuphakamisa kweminye imisakazo ehlukahlukene yethu siyakubona kuyayilandelela futhi njengoba ula kwaHlabisa namhlanje ubabize bonke wathi ake bezocacisa ukuthi ke lezi zinto okukhalwa ngazo umphakathi osikhalela ngazo ngaba yilandelela yini na. Angikhumbuzise kumlaleli ekhaya ukuthi ngangena ku 0767047493 ukwazi uyixoxele neNhloko yoMnyango ukwazi ukuyibuzana noma ngabe inofisi ukuyibuza. Bathi ke iNhloko yoMnyango sekuDecember manje bathi ke December bathi bablomile abantu babloma endaweni ehlukahlukene ziningi izinto ezenziwa uqaliwe kuyabhenywa kuyaphuzwa kwenziwa zonke izinto ezenziwa lezi abanye ke baze bekhohlwe nalamaphilisi ethu abawalanda njalo ukuwasebenzisa ngalesikhathi lesi. Ungathini umlayezo ongawudlulisa ikakhulukazi intsha nabantu abangishayela imoto ngalesikhathi samaholide ungathini umlayezo ongawudlulisa kubo ngoba ngiyazi ibakhulu kakhulu incindezi lapha ezibhedlela zakho abantu sebefika beneyinkinga ehlukahlukene abanye bengene ezingozini zezimoto kwashawa imoto ngiyazi ukuthi unayo into osukufisa ke nakuyo uthi kuyikhipha nalemvubu yakho ubakhiphela abasebenzi einsukwini. Cha lapha amaphisa angeke ngikhiphe imvubu ngizoyicelela nje ebantwini. Absolutely. Ukuthi asivumeni uDecember ubukhona na last year. Yes. Ukhona this year uzoba khona futhi na next year. KuDecember. Absolutely. Futhi uDecember awumayelana nawe inyanga nje efana nezinye. Yes. Uma sifuna ukuthi sikhulume sithi ukutsheka kancane izitolo ngoDecember zidla imali yenu ziyiqede ningabantu ebese kushaya uJanuary analutho. Absolutely. Ngalesikhathi ukuthi uyajabula ngoJanuary usuyakhala. Asingafiki kulelo zinga siyabantu. Ekokuqala okwesibili ibehavior yethu ngoDecember akungabi ibehavior ezozwenza ukuthi okokuqala bese sidakwa senze enye into amaphepha bese emva kwalokho sihamba siya ibhedlela esibhedlela ufika uhamba ngesisu uyabeyisa ke manje abasebenzi baleso sibhedlela uyenza ama demands akho ulimela ngaleso sikhathi. Okwesibili asingathi ngoba uDecember amaphilisi seholidini iholiday elikahulumeni lethu sonke awukho eholidini ngamaphilisi ngakho siyacela kulabo abadla amaphilisi echronic amaphilisi akho walande amaphilisi akho wadle noma ngabe kukhona okunye okudlayo ke mhlawumbe ukuthi kukuphazamisa kancane kodwa amaphilisi ungawakhohlwa. Nalabe kufuneka ukuthi balekelele ngenza umzekelo umuntu onenkinga yokuthi uphazamisekile emqondweni uhlale edinga ukulekelelwa ekudleni amaphilisi. Wena ohlala umlekelela qhubeka nangoDecember umlekelela. Kodwa ngiyafisa ukuveza le maphilisi kwezinye ibhedlela uthola abantu esiba-admithayo banda ngoba baningi abantu abalimele. Baningi abantu abeqile ukudla amaphilisi akho. But abanye bese bethi hey ngoba uDecember ugogo uhlale ephendulwa yimina la ekhaya ngilithola ithuba ngcono ngivele ngiyomfaka esibhedlela. Kodwa ugogo mase bem-assess odokotela babona ugogo ukuthi lento ayizele la isifo vela naso ahlala nasekhaya asikho isidingo sokuthi admitwe bese kuyaxatshanwa. Yingakho sicela ukuthi noma ngabe kunjani asiqikelele ukuthi senze izinto ngendlela ejwayelekile. Amaholide akuwona amaholide ukuthi bese sibulalana noma sizinvolve kumakhaya accident. Sekuqaliwe nje kuyamenyezelwa la ukuthi kena ngenzeka ukuthi umthamo wabantu asebesuka siyazi ukuthi basuka yonke umhlaba lo walapha eSouth Africa abantu njoba kwamaholide abanye basuka ku Cape Town liyadilika igoli bayadilika bakhuphuka basuka eThekwini kubhekwe emakhaya kuyahanjwa. Mhlambe ke ungathini umlayezo ongawudlulisa kakhulukazi kulaba abazobe bevakasha esifundazweni sethu njoba siyazi kubabhizi abanye beze emabhishi abanye bazobuka nje izilwane zona lezi ade siyibona la kwaHlabisa namhlanje bade sinqamla la esiqiwini bakhona nabazoyibuka umlayezo enufisa ukudlulisa nanakho ukuthi ke nibatshela abantu ukuthi seni ready ngempela njengesifundazwe ukuthi niumukele lo mthamo wabantu abazobe befika. Maphisa siyazi ukuthi elikaphunga nomageba lihle. Absolutely. Futhi li playground makuziwa abantu befuna ke ema-holiday. Siyabamukela futhi abantu sifisa beze. Kodwa ngesikhathi usuka ekhaya suka nawo amaphilisi akho. Uma ungawaphethe at least yiba ne-idea ukuthi yini amagama awo ukuze masikunika sinike aright. Okwesibili la emgwaqweni asishayele sazi ukuthi akuwena wedwa nibaningi niyashayela futhi nidla izinto ezingafani. Okusho ukuthi asiwuhloniphe umgwaqo. Okwesithathu
njengamanje ama-truck mhlawumbe kubonakele nani umaniza ngapha. Absolutely. Ama-truck akuyinqwaba. Asifisi Ayi. ukubona iy'ngozi esiyibonile ngaphambilini ngenxa yokudriver kabi. Yes. Kodwa okokugcina maphisa ukuthi uma sesikhona-ke kwelikaMthaniya asiyinakekela i-COVID isekhona. Yes. Nezinye izifo isekhona. Ngakho asiqikelele ukuthi siyazinakekela ngesikhathi sisela. Okay. Futhi awukwazi ukuthi ungashayela ngcono ngilisho leligama lokudaka uyabona. Yeah, ngoba lijwayelekile. Absolutely. Ngoba manje uma usudakiwe uyayingqoma ukuthi awu sengifikile ekhaya kodwa ngazi ngifike kanjani. Yebo. Bese uthi hayi ngiyingwenye. Yeah. The next time ngeke kube ingwenye. Uzobuya ingwenye lapha esibhedlela. Absolutely. So siyacela ukuthi abantu bayinakekele. Impela khona nalokho sekudliwa manje lezi ihlahlana abayidlayo futhi abantu. Uthola ukuthi umuntu uyambuthi uba isikhathi athi hayi kusele 5 days ukuthi kushaya u5. Uvela ungabusazi ukuthi kwenzakalani kanti sakhile eSouth Africa. So ke kuningi nje abantu abakudla kulezi insuku. Sizoyithini lento ke. Cha ngiyayithanda ke ngoba uthinta nento kaCovid. Kuyaba khona into eveza ukuthi ke uCovid engathi izibalo zakhona zinakho ukufuna ukukhuphuka njengoba kuDisember. Mhlambe ke ngiyazi niyenhlangano nako national nixoxe lezi zinto. Ithini into ngoCovid njengamanje? Into ekhona maphisa ukuthi uCovid uyanyuka kwamanye amazwe ke. We can even say sikhona into esiqalile ethi they are thinking of ama-lockdowns again kwamanye amazwe. ESouth Africa sikafiki lapho. Okay. But nala eSouth Africa ama-numbers ayanyuka ikakhulukazi sizwile eCape Town ukuthi ayanyuka ngaloko okukhulu kakhulu. Yo. Thina the last statistics ebengisibuka okuyi-statistics last week ukuthi we are just above 1,600 active cases. Lama active cases ke aya fluctuate on a weekly basis. Lokho nako ngokwako kusho ukuthi njengoba sekuyilesikhathi asiqikelele ukuthi uma ngabe unama symptoms eCovid, go and check and go and take care of yourself ngendlela eright. Kodwa wayeshila ungqongqoshe nasekuqaleni, vaccination has to be adhered to. So saba encourage abantu aba-vaccinate, abaqinisekisa ukuthi mabe nama symptoms they take care of themselves. Ngike ngozwa kuthiwa sekugqoza kakhulu ke nakho ukugoma la KwaZulu-Natali. Ingabe ithini into yakho? Bayagoma abantu? Abantu abagomi maphisa bayangihlupha kodwa into engihlupha kakhulu ukuthi yilaba bebala lama abangagomi kakhulu. Abamhlophe impela hayi abaningi sebegomile. Absolutely. Abomdabu waseNdiya abaningi bagomile. Kodwa la ngakithi hayi kuyagqoza impela. Futhi sekuqala ukubonakala ukuthi kugqoze kubo ogogo laba abanezifo lezi ezinye zama-chronic ekuthi uma isifikile khona i-COVID yafika ngempela ugogo bese hayi kuba ukuthi sekukhona into emdonsayo bese kufuneka siyongcwaba. Manje siyabagqugquzela ukuthi ogogo abahambe bayogoma. But nabo laba abancane uma kuwukuthi bayileke bayodlubusha babo. Yebo. Esithemba ukuthi ngeke babudle base beshiya ikhathi eziwu5 days to 5 to 7. Abezukubuya bese behlala nogogo because bazomthelela ugogo ngalesi. Yebo. So ibehavior yethu balekile. Engifisa sikucacise maphisa ukuthi uMnyango wezeMpilo will do any and everything to assist people. Kodwa umuntu umethatha isinqumo sokuthi ngizoqhubeka ngizibulale, uMnyango ngeke ukwazi ukukusiza. Uzokwenza noma yini uMnyango ukuthi ukusize, kodwa wena uma uzophuma lapho uthi ayi khona enye insizwa kwakuthiwa uzodlala amaphilisi kathathu ngosuku. Uma usuwadlila azokulalisa. Besithi le ndoda ayi ngoba azongilalisa angilidle mhlambe ebusuku sengilala vele ukuze ngikwazi ukuphuza la emini. Kuthiwe kathathu ngosuku uyishintshelana manje lento. Yena usebuka lento yokulala manje. Asiprioritize ke la ukuthi impilo utshwala sobuye sibona. Absolutely. Cha ngizwa kahle ngikhombisa umlaleli kosekhaya njengamanje uhlelo lulalele KZNHealthChatDotGov.za untokozo kwamaphisa SA ku Facebook. Mawukuthi ke kuyafisa ukuba ingxenye yalolu hlelo sisuke nakhona silandelela kakhulu ku Facebook page yoMnyango ethi KwaZulu-Natal Department of Health. Sisuke ngempela konke sixoxa lapha siyaphendula kunethimba nje libekiwe elihlale lokuphendula lapha noma ngabe yini osukuyiphakamisa kanti inhloko yoMnyango siyibekile futhi ke njengamanje ekuthenini ungayithinta ku 076 704 74
7493 076 704 7493 inombolo ongakwazi ungene umbuze noma ngabe yini esuka ithinta umnyango. Ngiyazi ke Nhloko umnyango nibuye nihlangane lapha ninonke base South Africa inhloko lezi zihlangane lapha inhloko kube senhloko land lapha yana senihlangene khona. Ubuso uthola ukuthi niyaxoxa ngeinkinga ezithinta ukuphila la eSouth Africa. Engathi ke imeasles noma isimungumungwane enye izinto ekhulunywe ngayo kakhulu lapha ya ukuthi ngathi ke isigaselile kwi southern diaspora noma kulamazwe angapha kwi southern part of Africa. Nathi ngoba siyangena lapho siyithola siphakathi. But ke awusibeke esithombeni ukuthi ke siyisifo esesigadle kangakanani ezweni lethu mase sigadlile kanti nala KwaZulu-Natali ukuthuka asibe nakho yini. Ngiyazi kodwa ukuthi ukhona udadewethu uMbonambi ozofika la asixoxele ngaso nje uqobo la ukuthi siyini lesifo. Kodwa wena ukusikhela nje phezulu ukuthi siyifo esigasele kangana noma sizwile noNgqongqoshe kaZwelonke ekhala ngokuthi engathi nakhona la eSouth Africa sesingenile sesigadlile. Ithini into yesimungumungwane? Sesikhona isimungumungwane eSouth Africa amaphisa ikakhulukazi ama-province of iGauteng, iLimpopo, iMpumalanga. Kuyabonakala ukuthi bakwi-stage la sithi khona bane-outbreak. Mhlawumbe ke usisuye ichaza outbreak kodwa kancane outbreak ila sithi khona over a short period of time sekunama cases amaningi which are linked to each other. Now KwaZulu-Natal, the last time we checked, which was last week, we only had 6 new cases. But lama cases awu-3 ebeseThekwini, amabili othukela, eyodwa isemajuba. So we are not having an outbreak of measles as KwaZulu-Natal. Akhona ama cases lawe sithi asporadic. So okubalulekayo ke kodwa ukuthi abantu mabebona ama symptoms azowachaza ke umatron uMbonambi ama cases la nama symptoms othi mawabona khona ubona ukuthi ngathi kusamkhuhlanyanyana okusho ukuthi uma wabona don't assume umkhuhlane, hamba check ukwenzakalani ukuze the complications measles angenzeki kulowo mntwana. Ayi mina bese ngithukile impela ngoba enye into ebingithusa siyazi phela njengoba lidilika igoli ngizwe kuthiwa igoli kayingenile impela. Manje abedilika nje oMaratu next ke sobe sizwa ke lapha bese ngisaba ukuthi hey sizobe kuthiwa mara bese sibamba nathi ke bese nginakho nje ukulalela umuntu wathi ma kanti omunye uyasabethi ma akakawuqedeli umara. Mina ngibe ngibaleka ke ngekaphansi kodwa sizothola ke nanokuthi isifo ekufanele sisixwaye kakhulu mhlawumbe sibaleke makhona umuntu kuno Amanda ke Mathonsi noma ngingakatholi ukuphi nendawo ngithi ake ngithi usemoyeni sawubona engathi usenqamukile uAmanda Mathonsi ubezama ukusithinta la emsakazweni eshayela kwinombolo yethu ethi 076 74 704 7493 076 704 7493 inombolo okwathi ungene ngayo usitholela inhloko yoMnyango uyitike ngayo noma ngabe imuphi imbuzo yomnayo ususicacisele kahle ke inhloko yoMnyango lapha ya ku Facebook page yethu ethi KwaZulu-Natal Department of Health yoMnyango ukhona ongenile lapha noNhlakanipho Nhlakamdluli uthi ngiyabingelela kwi-Department of Health ngokukhethekileyo ngibingelele kwinhloko yoMnyango. Hawu bayakubona Nhloko liyavela ikhanda wezeMpilo uDkt Tshabalala uthi mina ke ngibe ngicela uMnyango usilekelele usakhele umtholampilo endaweni yasemakhana okuyimakhana clinic singumphakathi sikhathazekile sihamba amabanga amade uma siya kumtholampilo ongomakhelwane lokho okwenza ke kube nzima kubantu ukuthola usizo lwezempilo siwumphakathi kade sifaka isicelo. Ngiyabonga uMoses Nhlakanipho Mdluli emakhana ngiyazi ukuthi uyayazi emakhana usambe kakhulu isifundazwe ngeke kuhlule emakhana. Uzanele Mazete uthi absolutely baphathi bethu uthi nje absolutely akafuni okuningi ufuna ukuthi absolutely ligama leliphezulu kakhulu bafowethu ningalithathi kancane alahambe lishiwo nje na ulisho ngoba uyalibona ukuthi linamandla oka sobethu ulungile lungi uthi ke ngiyabonga kuleli ikhasi usizo ngagcina ngilitholile kodwa ke ake ngimbambe kancane okalungile lo ngizobuya kena ngimfunde ngithathe nangu Amanda Mathonsi. Amanda sawubona usemoyeni? Hello. Uyaphila mfowethu? Ngiyaphila njani? Sikhona usihlabela ukuphi nendawo? Ngisemlazi kwaPP. Bayaphila abantu eMlazi? Bayaphila. Absolutely. All right, baba nginombuzo la. Yes. Ngithi mina ngicela ukubuza ukuthi uPrep uhluke ngani nama-ARVs? uPrep nama-ARV? Awu ngiyakuthanda lo mbuzo oba nami uzongisiza. Because ngiye ngibona amaphilisi akhona engathi ayafana. Kuyinto ethi ayifane futhi engathi yenza umsebenzi owodwa. Yebo. Hayi ke Prep
ARV uzosiphendula kudokotela oba ngathi yize noma wafunde engakabiki uPrep kodwa ngiyathemba uzoba nayo impendulo. All right. Absolutely siyabonga. Cha dokotela ngiyazi nifunda ngale yaminyaka uPrep ongakabikho. Ungenzeka kube into ongayibhalelanga etest nawe uyizwa nje ngendaba futhi ngiphethe odokotela ababili okwamanje angazi ke noma bobabili bafunda uPrep ungakabikho yini kodwa ke na umbuzo kaPrep ubhaleke phansi ngoba ngifuna ukuqedela nalo ola ku Facebook ukuze uyiphendula yonke ubesabonga ke la ethi ngiyabonga kuleli khasi usizo ngagcina ngilitholile ngoba umjovo wenkinga enganginayo 4 to 5 months enganikwa ngawuthola emva kokuxhumana kwenu nalomtholampilo wala ngihlala khona engathi wayinenkinga wathinta leli page loMnyango bamsiza ke ithimba leli elisebenza leli page asibonge kakhulu ke kulo neNhloko isazobabonga isibonga nje ngizoba nombuzo ke namhla othi uma kuvulwa ngo7 emtholampilo kodwa ukusebenza kuze kuqale emva kwa9 kuyinqubomgomo yini lokho esekhona osefikile esikhungweni sezempilo avalelwe nje ngaphandle kulindwe kuze kuyoshaya u9 so ke ngimcelile kodwa uthi ngicela asiphi igama leclinic ngoba kuba kuhle mawusho uthi kunenkinga yeclinic ulisho igama leclinic ngoba la uvele washaya wa generalizer kanti mayingasitshela lo clinic ukuze sikwazi ukusondelela kulona kodwa ikhona lento ukuthi enhloko yoMnyango abantu bayafika lapha ngo7 eclinic kuthiwa ivula u7 beme ngaphandle kodwa betshele ukuthi hayi kusaprepare imijovo nezinto bayoze beqala u9 noma u10 ubuza ukuthi ngabe kuyiqiniso lokho usifundo dladla uthi ngifisa ukushayela izandla umphathi waseHali Scott Clinic Bottas Hill kwanyuswa hey yakwandeleke lokhu hey umphathi uthi akamcelanga ukuthi abhale uthi ke ngamcela ukuthi abe ingxenye yomcimbi engiwenza minyaka yonke lapha eVillage Cycle Tour MTB sigqugquzela ukuzivocavoca nokuhlala uphila aqhubeke njalo nokusondela kwizinto zomphakathi ama private ambulance ayabiza and ukushova siyazi kuyaweka njengoba kusuke kusemhlabathini so hleze sibeka ukuphepha kwabantu phambili nangonyaka ozayo angadikibali ongathi ufuna ukulokho efike njalo ebese ke ethi ke sise radioweni yakhe athi absolutely at KZNHealthChat shothi umuntu nje bona uthi uyayithanda lento uthi usifunda adladla kwanyusa eBottas Hill emabedlana nabo ke abantu bebuza ngqo emphathi woMnyango no asibonge maphisa asiqale kulo okhuluma ngeclinic emakana yes izofuna ukuthi sike siyicacise lento yokuthi ama clinics sizoqhubeka nokuwakha siwuMnyango yebo kodwa angeke kwenzeke ukuthi esifundazweni sakwaZulu-Natali iward neward ibe neclinic yayo yes siyaye bese sizama ukuthi sibheke ukuthi ikude noma iseduze kangakanani kwabantu iclinic bese senza ama means ukuthi either kube khona lokho sithi fixed clinic okuyiclinic eyakhiwe nje emile noma kube khona ama mobile clinics kodwa kubalulekayo kwashiwo ungqongqoshe nohulumeni okhona ukuthi ama services awaye kubantu absolutely inhloso yethu akukona ukwandisa inamba yama facilities nenamba yama clinic kodwa ukuthi ama clinic awaye ama services awaye kubantu absolutely so nalena ke sizoyilandela ukuthi njengoba ethi kade saqala sicela ukuthi kube neclinic emakana kuzofanele mina ngilandele ukuthi bake bathenjiswa yini okwesibili yimapha ama clinic aseduzane uma khona abasevisa kanjani labantu basemakana uma ngabe ukuthi abasevise kahle singakwazi ukuthi sifake 2 options 1 ma mobile 2 ama ward based outreach teams so akhona ama options sizokulandela ke lokho sikubheke absolutely uAmanda uthi prep versus ARV yebo nami ngizosizakala lapho yebo right kuyenze ukuthola ukuthi sikunike leliphilisi sithi prep sikunike leliphilisi sithi ARV kodwa umehluko ukuthi uma sithi prep sisho ukuthi wena sikucheckile sathola ukuthi awunalo igciwane leHIV kodwa inkinga esuke siyibuka ukuthi sesivumelene nawe ukuthi amathuba ukuthi ungayisebenzisa ikondom ngathi maningana uphahluke ngakho ke muphahluka kungcono sikuvikele ngokuthi uwadle lamaphilisi yeba weHIV kodwa senzela ukuthi ungatheleleki manje uma kwenzeka ukuthi kuba nenkinga noma sikugqugquzela ukuthi uma usemncane musukuyijaha lento ye sexual intercourse kwasona isikuni uma kodwa ukuthi unaye umuntu ozwana naye
be faithful phela wazi ukuthi hayi siyazana vele negative ngiqhubeka. Absolutely. Okwesithathu isebenzisa icondom noma iPrEP ungayisebenzisa. Yes. Okusho ukuthi iPrEP add on Okay. to lezi zinto lezi. Okay. So iPrEP eyomuntu who's HIV negative esazi ukuthi amathuba ukuthi azithole involved without icondom namanye ama protection buka ke futhi kukhona la sifaka khona the sex workers. Okay. Nabo ke bayangena kule. Oh yes. Ku ARV usuke sazi ukuthi you HIV positive udinga ukuthi udle treatment. Okay. Labo sifisa ukubacela futhi. Yes. Hamba ke uzicheck ukuthi CD4 count yakhe ithini. Yebo. I viral load yakhe ithini. Ungathi sekuwu December hayi ngizobabona ngo February ake ngime kancane ya. Kodwa kubo bobabili futhi asithi uma ngabe ubona ukuthi uDecember ngizoke ngiyeke iPrEP noma ngizoke ngiwayeka ama-ARVs uyaqhubeka nje nokuwadla futhi uPrEP usebenza at least 7 days later. Yes. Uma usuqalile ukwadla ungafika ukuthi ayingilishayile namhlanje awuthi ngenze ngikwenzayo bese uyahlala 2 weeks. Oh yes, phinde uqabaka. Hayi uyaqhubeka nje. Absolutely. Cha, nangu Samke Khanyile, weSamke usemoyeni sawubona. Sawubona uSamke Khanyile lo ngifuna ngilalela uApteco radio. Ngisacela ukubuza ukuthi yindaba ama morning after pills engatholakala ezibhedlela nasemakliniki. Awu ngempela dokotela yini ningabanika nangu uyayithandela into ukushaya lento lena ukuthi aphethe asebenzisa ama morning after. Yini ningabanika ama morning after? Kusho ukuthi angazi zovele ngiqale kuyena uSamke. Samke into yokuqala uhulumeni uthi kunamaphilisi ongawasebenzisa ukuvikela ukuba pregnant. Yes. Owathola mahala. Kune implanon ongayifaka ungaphindi udle iphilisi uyithola mahala. Absolutely. Kunemijovo oyijova every month uyithola mahala. Yeah. Kune loop oyitholayo uyithola from iclinic uyithola mahala. Yeah. Yindaba ungakusebenzisa lokuze uyofuna lokhu kanjalo ekseni. ama morning after pills. Hayi phuma kule nto morning after pills enye inkinga yawo ukuthi iyayiphazamisa i-menstrual cycle yakho. Okay. 2 uma sikunika thina ama morning after pills asikwazi ukuthi sokunika amaphilisi awu2 bese sithi lawa manje sowenze njani ngoba sevuliwe. Ngakho siqhuquzela ukuthi zinakekele all the time. Don't wait ukuthi uze uthi hey namhlanje ngiphunyukile. Rather be prepared and make sure ukuthi uyawadla amaphilisi noma ufaka implanon noma i-loop or any other method bese uphinde usebenzisa icondom. Now all these 6 methods are there for you. If usebenzisa lezo you don't need the morning after. Ayidingeke kweSamke wezwa. Cha hayi ngiyezwa manje inkinga yami ukuthi zonke lezi zinto lezi ayibalayo zangiphatha kazi zangigulisa. Ayihambisani. Ngize ngibuze ukuthi i-morning after cha ngaphandle kwecondom ke. Kodwa konke lokho ama-loop nama-implant kwangiphatha kabi. Hayi nakho ke dokotela igazi lakhe lihambisana. Usemadadeni. Yeah. Le rate alalele kuyo ngiyayazi. Bayeni uyamazi noSamke uSamke kona kofanele sazane ngoba nami ngivela lapha emadadeni. Yabona lapha ema-16 wena Samke la ngiphuma khona. Kuzofanele sitholane ke nawe sikuxhumanise nodokotela abazothi how do we help you kule problem othi wabanayo ngalezi zinto. Sibone ukuthi how do we resolve that problem. So ngizocela ukuthi le insizwa ziyithathe inamba asayikhuluma into yakho ngoba manje sekufanele sikhulume nawe sekudokotela manje asakhuluma nabantu. Absolutely. Omaphisa abasangeni indaba ngaya njalo emedunze ngaya emedunze weSamke. Okay, no hayi ngiyabonga kakhulu. Absolutely Samke. Cha uSamke sizomsiza impela nami nawe dokotela yabona. Mina ngizoyithatha inamba kaSamke. Bese ngikudlulisela konke azobekusho ngoba nami ngaya emedunze lapha na sasiphithiza nje ama passage lapha kodwa ngangingafundi khona engangizwana naye lapha emedunze. Absolutely. Cha dokotela mhlawumbe ungithathele nalaba abasasele. Kukhona oveze emaphisa noma ekuveze nje sakuncoma ukuthi ayikusho ukuthi i-chat ya-assist. Iyabanika information. Absolutely. Lokho kwenza ukuthi sikwazi ukuthi uma sikhuluma ke sicela enye imali la siyicela khona bavuma ukuthi asiqhubeke nalama health chat ngoba ngaphandle kwalabo benza imibuzo ukuvezela ukuthi iya resolveke iproblem yakhe kodwa lokho akusho ukuthi ngizokunika imali enye maphisa yesibona wengenzela impilo yalula lomlaleli. Okwesibili maphisa uveza ama working hours. Absolutely. This is what we encourage and ngiyafisa ukisho le
Iclinic masithi ivula ngo-6 ngiyafisa ukusho kubasebenzi bethu uma kuwukuthi khona abantu abalindile khumbula ukuthi abanye bafika ngo-4 bazolinda la abaqala abantu babonwe ngesizathu sokuthi nithe nivula ngo-6 okwesibili ngesizathu sokuthi omunye usuka 60-70 kilometers from ekhaya ezozofika kule clinic ukuze-ke akwazi ukubuyela ekhaya ingamshiyi transport baboneni early abantu sekungamane kube ukuthi baboniwe bangaphela but ababonwe early leyo ukuthi sisathandaza sisaklina sisenzani sisabala amaphilisi ipatient ayingene kuleyo ikakhulukazi maphisa ngoba ukuze ngize clinic kungenzeka ukuthi ngize nje ngoba ngibona ukuthi angenza umzekelo ngine asthma ngibonayo ukuthi uma ngingaye eclinic ngizoshona bese ngivele ngishonela la eclinic ngoba sithi sisaklina leyo ngiyacela ukuthi ayiye nje straight kubasebenzi bethu asiyeke leyo okungenani uma nomhlangano abanye abaqala umsebenzi abanye babe semhlanganweni kodwa kungaveli kuthuleke nje kodwa kwesibili ngesikhathi nisabambekile abatshelwa abantu ukuthi ngenxa yalezi izathu nalezi izathu sisabambekile kodwa sizonathenda abantu bangahlali nje kube ngazathi kuze kube ngathi khona ama department engawathandi kodwa bangatshelwa yebo kube nolayini kwenze njani nabaselayinini ngoba ukhala nangakho lokho HOD ukuthi uthola ulayini bawubamba ngaphandle bengavunyelwa ngisho ukungena ngaphakathi balokube uzube mude ulayini lokube fike ngo7 ekubeni kuthiwa iclinic ivula u7 kuze kuyoshaya u10 lokuthiwa nje ibambeni lapho bawuthi nakhona sebengena uthi basuke besawushukusha ibhenji nakho izinto ke lezo maphisa nala sisixoxile ukuthi izinto ekufanele ilungiswe leyo akukhulunywe nabantu abakubulali futhi abantu umufike wathi ngumaphisa mina sisenenkinga ngaphakathi sizona attenda kune delay nazi izathu abakubulali kodwa bathi noma bekhala bathi kodwa siyazi kwenze njani wena Nkosi uyazi sisakazela ke eMkhanyakude namhlanje ke ngihlale ngizwa kuthiwa kudlalwa ngezulu eMkhanyakude hayi la vele laduma ngempela izulu nizozwa ke kunomsinjwana la angazi ke kudlalisana obani la kodwa ke kuduma izulu manje liyabanika siyaqhuma sibheka lapha na siphe sisakaza bukhoma ke futhi ayikho into esingayenza kodwa nje hey ngiyawuhlonipha uMkhanyakude bengihlale ngizwa ngendaba namhlanje ngiyibonele izulu vele lidume kade libalele la sijulukile simanzi seliyaduma izulu sesiyabambana manje asisazi senze njani cha siyaxolisa ke mawuthi bayasibona bona labafana bafishane mabekhona la kodwa ke soliqhuba uhlelo kunjalo ngoba sisemkhanyakude ayikho into engenziwa bengishilo ke la ukhona ogcina umbuzo obusasele enhloko owokugcina ilowo sealistot ingathi bangaba abaningi abantu abasho mabephatheke kahle ukuze nathi sikwazi ukuthi sihambe siyoncoma lokubula amaphisa khona isikhathi la sake sathi sise King Cetshwayo uMEC wacela unesi kwakuthiwa usmiling nurse wambiza nje uMEC ezomncoma ezombonga so la sinabo khona abantu esingabancoma asibancome nje basebenze futhi uma kukhona la bengenzanga kahle khona asingathi kule clinic kunokhwezi ongangiphathanga kahle kodwa asithi ngifike kule clinic ukhwezi akangangiphatha kahle wenze ukuthi nokuthi ukuze masuka siyothi khwezi bekwenze njani silungise leyo nkinga singayigeneralize incomo siyayibonga siyishayile ihlombe cha ngale kokuchitha isikhathi kuhlelo lude kakhulu liyagijima ukhona uDkt Sibusiso Mahlambe olapha ya kuyi-trauma section noma i-unit la esibhedlela ngaphakathi kwaHlabisa simcelile ukuthi asisondelele ngoba siyazi ngalesikhathi saDisemba kwesinye isikhathi kuyasiza ukuthi uthole kumuntu osebenza ngayo lento ye-trauma noma odila nabo abantu abasuke beseyingozini kwashaya cima asikubingelele Dkt usitshele kafishane nje ubani wakwabani usuka apho insizwa yakuphi wena angibingelele mfowethu amaphisa absolutely ngibingelele inhloko yoMnyango ngibingelele abaphathi bami abakhona la ngibingelele icrew yonke ngibingelele nabalaleli emakhaya absolutely mina nguSibusiso kwaMahlambi ngokuzalwa kwaNongoma endaweni yakwaSinqanda awuthingiya nawe Nongoma umncinyana hey madoda ngifunde khona lapha kwaNongoma ezikoleni ngabala eKuthokozeni primary ngafunda kuyo ebanzana elapha yana nambe sengizothi ngafunda khona yazi abantu bazongibamba hey ngagcina sengifunda eBhekuzulu kwaNongoma absolutely hayi imfundo yamabanga ephezulu ke ngiyenze khona empangeni Ongoye
nasenyuvesi yaKwaZulu-Natali. Awuzwake. Nacishe nagudla ngokufana banayo lensizwa yaqala yadlapha sasesiphepheleza nayo sibheke emedunze. Mina ngibona abahleke kodwa uyofunda. Kunjalo nje kukuhle. Cha, dokotela siyazi ukuthi ngalesikhathi isikhathi la esisuke sibhekene nezimo eziphuthumayo ezibhedlela zethu futhi sigqugquzela abantu ukuthi ake beyithibe benze ini. But awusibeke esithombeni ukuthi iziphi izinto enibhekene nazo lapha etrauma? Laphana sibhekana nezimo ezibucayi. Izimo ezibucayi ingozi kahle. Yeah. Ngokukhuluma ngolwasemzini ulimi nje ingozi. Ingozi izinhlobonhlobo. Akuyona ingozi eyodwa ukuthi umuntu ulimele ubona igazi liphumela ngaphandle. Ingaba khona ingozi yomqondo. Umuntu ulimele umqondo nje. Umqondo ungalimala kaningi nawo, ungalimala ukuthi uyahlanya, cosha amaphepha. Ngenza ukuthi ulimale unencindezi. Uyabona? Zonke lezi zifo ziyaphuthuma uma ngabe seyifikile. Ngenza ukuthi umuntu ulimele ngokuthi ushayiwe, udutshule ugwaziwe. Ngenza ukuthi ulinyazwe imoto. Uyabona? So ziningi inhlobonhlobo zeingozi eziba khona. Ezinye kwenye kwe BP kakhulu uyazi yaqhumisa imithambo yekhanda. Sekuyingozi. Omunye uvuvukaliswa amaphilisi ohlobo oluthila waphuzayo. Ufika lapho usecina nakasakwazi ukuphefumula. Ingozi leyo ngenza ukuthi umuntu ungenwe udodo othile kwi-appendix uyafika lapho isitho sesikhukhumele sibhlungu asivumi lutho enye futhi ingozi leyo ephuthumayo naye efuna ukuthi inakelwe masinyane. Ingozi ke ayi-affect kuphela umzimba womuntu noma ingxenye ethile yomzimba kodwa i-affect umuntu wonke usokozwaneni kuze kofika onweleni ekhanda. Affecta wonke angizothina ama-organ systems omzimba. Ingozi leyo eyodwa. Uyabona? So kanti ayigcini ngalomuntu lona ofikile igcina i-affecta bonke abantu nabasekhaya abangekho la abangaphumelelanga ukufika. Ize affecte ngisho umphakathi wonke, ize affecte isizwe sonke. Sizwe sekumenyezela nama-states eSouth Africa kuthiwa ingozi. Iqiniso. Agcina umuntu esedinga izinto eziningi ukuthi elashwe, esedinga ukuthi anikezwe igazi, liyadula igazi. Agcina esenikezwe ukuthi adalazwe ahambe emshinini yokuklina igazi. Kuningi okunye okudingeka ugcina sekungenile ekugcineni kodwa kusoqala kuyingozanyana nje encane agcina sihamba nge-wheelchair impilo yakhe yonke. Kusuke nje kuyingozi encane nje. Nangu kumatron wethu la usefikile usisi umama nokuthula mbonambi kodwa ngingasho ukuthi usisi ngoba nami ngimdala ngikhulakhulile manje ngingasho ukuthi usisi kodwa ngenze ukuthi nje abakwaziyo la kwaHlabisa ngiyazi bahle bathi nangu umama mbonambi engena Nkosi yami ematron isakhona into ematron akiwa nje ematron nombani kuza nje kuphela obani isakhona into enjalo. Ngifuna ukusho ukuthi ngesho angisiyo metron. Ngiyacobeka nje kakhulu. Hamba naye. Nangu nometron ula eduze. Uyabona ukuthi cha ngithola information wrong. Uzuthi ugcobo. Yebo liyeza ugade uyeza ngempela. Lo mbuzo owushoyo maphisa yena uyazi ukuthi isekhona yini mina ngoba angifike emetrons angazi. Ngizohamba ngihambe ngembuzo masiphuma la. Mhlambe siphe ukuthi ubani bese uyasitshela wenzani la eMnyangweni. Ngingu-Sister Mbonambi osebenze ewodini yabantwana. eBiwodi lapha nabantwana khona abagulayo nabalimele. Ngisebenza as an operational manager khona lapha. Absolutely. Cha sikusondeze eduze ngoba njengoba ikuyasha inhloko yoMnyango makuqala ukuthi ke kunesifo lesesimungumungwane ekuthiwa ngathi singenisile la kwi-southern part of Africa noma kwi-diaspora. Okwenza ukuthi ke njengamanje sithole nathi South Africa kuthiwe sekunezifundazwe esesinaso ngempela lesifo izo noma KwaZulu-Natali eshilo ukuthi kusathi gqwa kodwa siyazi ke futhi lezo zifundazwe njengeGauteng baningi abazobe bezivakashele njengoba kuzobe kwamaholide ingakho sesithi asiqwashisane ke ngaso senza abantu besi-understand ukuthi yini. Ngizocela nje uqala usithathe ngokuthi ngabe siyini isimungumungwane ukuze ke abantu be-understand sikhuluma ngani noma measles le. Ngiyabonga isimungumungwana ngesingisi basibiza ngokuthi measles. Kuyisifo nje esiyingozi kakhulu kubantwana. Esiyathelelana. Indlela yokuthelelana kwaso ukuthi ukhwehlele uma unaso uma ukhwehlelile noma wathimula. Kunegciwane nje lincane ongeke uzulibone elivele liphume lihambe la emoyeni. Ngesikhathi uyihlalele nje uphefumula and then usuyaphefumula nawe and then nawe ke usugcina uba naso lesi simungumungwana. But isimungumungwana uma lathina ka health
sike siqiniseke ukuthi uma ingane ifika sibone ukuthi isimungumungwana fanele sisi-report ngoba sisenzele ukuthi si-avoid ukuspreada kwe-infection kuze kubonakala ukuthi kunama-cases amangaki ake ngithi la eMkhanyakude asekhona ngibona njengoba nje umphathi woMnyango noma ngasambingelelanga ngiyathobeka kakhulu ngiyacabanga ukuthi nokokuqala ngiyagcina ukuhlala eduze nomphathi ngiyathobeka nje kakhulu bengakaze ngicabanga usuka negotiator nokuthi akunyusele iholo wena phela ophethe inothi nalokho kuthobeka nje kakhulu nokumhlonipha kakhulu absolutely ngiyabonga but bengichaza ukuthi isimungumungwana siyasireporta sisi-report district ukuze njengoba umphathi woMnyango kade echaza ukuthi eGauteng sekunama-cases amangaki. Fortunately ke la kaHlabisa besingakaze sibe nayo i-case esike sayithola yesimungumungwana but siphatha abantwana abakakhulukazi aba-less than 5 years from 5 months even from birth usiyakwazi umntwana ukuthi angenwe isimungumungwana lokho kungenziwa ukuthi mhlambe kunengane ehamba icrash othola ukuthi isesikoleni and then isibuya nesimungumungwana kunengane lapha ekhaya encane and then uzofike ayiphathe ayidlalise uthola nalengane ayikagomi umgomo ngoba umgomo wesimungumungwana uqala at the age of 6 months uthola ukuthi lengane i-less than 6 months vele ayikagomi then uthola ukuthi isiyathinteka nayo. Kodwa mhlambe nawe enhloko yoMnyango obusukhona ngike ngathi ngokweminye emsakazo emphakathi bangibuza lapha athi yini umehluko phakathi kwesimungumungwane kanye nozagiga ngase ngizima emthumeni waphela ngangiye emedunsa kodwa ke kwakuyilolo daba kwangasilo lolo kwathi yini umehluko phakathi kwazagiga nesimungumungwane manje ngake ningihlukanisele nje lapho. Uzagige ubona ngokuthi wona uvele akhukhumale la kube naneyindlala ezikhukhumeli and uba buhlungu ukuthola ukuthi nokugwinya kakho just because ukula ngaphakathi uyathungaza but isimungumungwana sona impawu zakhona ayifani kaZagiga. iZagiga ongahle kufana ngaba ifever ukuthi uyashisa nayo kodwa lokho kunye isimungumungwana sona umehluko ukuthi kuba ne-rash i-rash yakhona bakubiza ukuthi ukuqubuka ayifani nje neni-rash ibancane ibe bomvana but iqala la phezulu ake ngithi umama unengane mayibona nje i-rash iqala la kuthi ngakusasa ubona isiyehla inendawo la iqala khona i-measles i-rash ye-measles bese kuthi ngakusasa ubona iyehle iyezansi kufanele alarm ukuthi ngenze kuba isimungumungwana bese kuba namanye ama-signs ke ngicabanga ukuthi mhlambe siyeza lapho kodwa yes salisungipha nazo impawu isimungumungwana sengishile eye-rash and then ebese ukuthi umbona usenamehlo engathi abomvu anokuthi ayakhala yabo ngathi awotari amehlo akhe kube ne-fever emva kwalokho nokukhwehlela kube but i-cough yakhona iba dry nje once wabona ukuthi lo mntwana mhlambe ngoba uma i-sign iyodwa asize singamreporta lowo muntu uma sibona ukuthi okay ama-signs asemathathu ilapho esibona khona ukuthi hayi sengenze ukuba usimungumungwana yes omunye-ke abe ne-diarrhea yokukhishwa isisu umntwana omunye abe ne-appetite omunye abe nenkinga yamadlebe uthele ukuthi there is a discharge la emadlebeni nje isimungumungwana sizenza umkhuhlane kodwa ungazuyitshene ungazi ukuthi umkhuhlane omkhulu but kusekuyisimungumungwana ngicabanga ukuthi njengoba umphathi woMnyango kade esho ukuthi kune-outbreak okuthi khona la ama-cases njengoba ethi umphathi kune-outbreak ukuthi ama-cases areportwayo athola ukuthi a-positive kubukeka ayenyuka ngike ngabuka iy'ndaba izolo ngathola uminister esho ukuthi kuno-137 yama-cases anesimungumungwana that means ukuthi it's going up although thina la ngingazi-ke eMkhanyakude ukuthi bekusekangakanani hayi cha phela lapha niyakwazi ukwenza ngibuka nyade liduma manje sivika izulu selibaleleke ilanga sazi-ke senzeni la noma sikhumule noma sigqoke hayi cha niyakwazi ukwenza eMkhanyakude ukuthi inkosi impela
angifisi mina ukuthi ngelinye ilanga lingishonele lapho ngoba manje kade sivike izulu manje nombani khona abayidlalelayo nje eHOD badlala ngezulu Basabheka ukuthi kwenzeka kanjani ilanga manje engasazi ke masisenze njani cha kodwa kuhle ke mhlambe kokusigoqela ngizocela neNhloko yoMnyango ingenelele mayiseqedile kungathini ke mhlambe ukudlulisa nje umlayezo wokuqaphela kubantu emakhaya kakhulukazi siyezwa kuthiwa lingene kakhulu le eGauteng njengamanje nakwezinye izifundazwe kulabo bazobe besivakashela nakulabo bazobe bemukela ivakashi singathini ukuqwashisana ukuthi ke asigadeni ukuthi nokuthi ngoba sibona ngokuthi nokuthi ubususinikele impawu kodwa ke sesingavikelelana kanjani ukuze singayitholi sesitheleka kakhulu. Ngiyafisa ukudlulisela kumphakathi ukuthi ukuvikela isimungumungwana okukhulu kwenakho konke ukuthi ingane igome umeasles. Okay. Ngoba before imigomo ivaccine yemeasles ingakabi bikho. Uma ufunda noma uzwa ngehistory yemeasles uthola ukuthi i-death rate was high before due to measles and then kwase qhamuka i-vaccine and then kwase kuba khona umohlukanisi. Ngiyafisa ukusho ke ukuthi kumphakathi nabo bonke nje laba abancane abadla ngiyazi ukuthi banazo ingane babheke ukuthi ena i-vaccine ye-measles ingane igomileni uyayigoma kumntwana i-first dose uyayithola ku age of 6 months that is the first dose and then no vitamin A uvitamin A uyasiza kakhulu as ene problem yamehlo nayo i-first dose yakhona itholakala at the age of 6 months. Absolutely. Babona ukuthi ena bagome abantwana i-second dose ke yona itholakala at the age of 12 months. Siyadibana ke nenkinga ukuthola ukuthi ena umntwana uyafika masifika nje umntwana siyalibheka ikhadi lakhe lomgomo ukuthi ngabe ena imigomo yakhe ihamba kahle yini ngoba uma kuukuthi ikhadi lomgomo nje bayanqena abantwana ukulifunda nje nisho nangaphandle sike sigcizelela ukuthi never ever ukhave ikhadi lomgomo ngecover engawuboni lamagama why just because yonke lembhalo elangaphandle kwekhadi lomgomo ixoxa ngengane yakho. Absolutely. And then uma ubheka ikhadi lomgomo ku page 27 ngiyafisa ukuthi bakwazi nabalaleli ku page 27 ekhadini lomgomo fortunately manje ikhadi lomgomo selilodwa before kwakhona elumfana lentombazana selilodwa manje ku page 27 kune schedule say immunization from birth till the age of 12 years. Yes. Okwakho ukuthi ubone ukuthi okay uma egoma umntwana ufika abhale unesi abhale idate abhale ibarcode yalo vaccine and then ebese yayisayina ibarcode ye vaccine isiza ukuthi mhlambe ume react umntwana kufunekala le barcode ubone ukuthi lo mgomo ngabe unga expire yini ukuze mhlambe umntwana agule. And then ngiyafisa ukuthi ena bonke abasenengane bazi ukuthi ku page 27 unemgomo alibheke ikhadi lakhe ukuthi ena ingane yami ngabe igome yagcina. Siyahlangana ke nalama challenges ukuthi uthola ukuthi umisishe imigomo umntwana uma emisishe umgomo siyamketchup ukumketchupa ukuthi ubheke ukuthi imuphi umgomo awumisishile. Ngicabanga ngoba ukuthi njengoba kune outbreak njengamanje kade ngicabanga ukuthi ena no if ingane ifika let us say mhlambe ina 11 months akaze igcine ukugoma ku 14 weeks akawugomile u6 months akawugomile u9 months but usena 11 months okuthi lo mntwana usemisishe ama vaccines awu2 as kune outbreak asishintshe indlela yokuketch up ngoba umthetho usho ukuthi uthi ena mayifike ku9 months mayifike ku11 months asigome lo 11 months but ashintshe sigome u6 months ngoba there is that outbreak ukupreventa ukuthi ingangenwa imeasles just because ine outbreak singalandeli lendlela ye catch up kufanele siketch up ngayo ilokho nje ebengicabanga ezikuthiwa kune outbreak yakhona but uMaphisa khona umbuza ngazi noma nguphendulile ne awubuzile ngase ngikhuluma ngakho vele ubuze bese uphendula angisazi ukuthi utheni. Yes khama ukuthi ke futhi uphendula nguye uma ungawuphendula ngombuzo asibonge kakhulu ke sister ozoba umatron Maduza nje kusho inhloko yoMnyango yathi umatron so uzoba umatron Maduza ugcobile inhloko yoMnyango ngenxa isikhathi ke bafowethu ngizocetha inhloko yoMnyango isigoqele isikhathi asisekho ngakuthini. Asibonge Maphisa sibonge kuwe nethimba lonke leli ukuthi
usaqhubeka lo msebenzi. Yes. Sibonge kubasebenzi bezempilo. Siyazi bekungemnandi i-COVID nathi sama patients inhlupha sense nama demand. Siyabonga ukuthi you still are standing and you are still serving. And we are also asking you, we are professionals, we know, but you still have to serve. Never be big for abantu esibasevayo. That's very critical. Okugcina kodwa ngicele umphakathi wakwaZulu-Natal. It's important ukuthi us understand the shops that are calling us to come and buy don't care about us. They care about the money we're bringing. So ingane zethu ayingahlupheki maqala unyaka simply because besifuna ukudakwa nje kancane. Engathi singakwazi ukuyinakekela. Sazi ukuthi sazoba saneminyaka esisazoyiphila. Kodwa ke angivalelisa ungqongqoshe ngeke ngisho ukuthi ukuphi kodwa ubhizi. Absolutely. Ngabulana naye. Yeah. Ayikhulumele. Ngoba ngiyazi kulonyaka kungenza ngigcine ngingasakutholi inhlobonhlobo. Ngiyakwazi ungagcina mhlambe nawo sunyakaza uyaphesheya kwezilwandle. Nayi ikhamera yakho ngifisa nje ungitshelele umsebenzi message yakhe kaKhisimuzi omphathele yona. Ubatshela ngqo ubabuke emehlweni lapha ya kuyicamera ngoba ngifuna mase ngikhupha la ngingasakuthola nginayo le message. Ungiphe yona lapha kuyicamera abasebenzi boMnyango wezeMpilo kwaZulu-Natali inhloko yoMnyango. Kubasebenzi bethu bezempilo, I want to put it in English to accommodate nalabo who are not speaking English, but in Kalela, if you are working in the Department of Health in KwaZulu-Natal and you cannot speak isiZulu, there is something wrong. You need to really work on that, because the patients mostly that you are going to see ba amaZulu or they speak African languages, so you must know a little bit of that language. That is important. But also, we want to thank all of the healthcare workers for the work that they've done. We want to thank them for the service that they've done. We want to also, to those that have been ill-treated by patients, apologize on behalf of the patients, because the patients thought they have rights and they did not take their responsibilities. At the same time, I want to say to them, it is important that we appreciate that we are serving people that have sacrificed for us to be here. For us to be professionals, doctors, or whatever, it's because there are people that have sacrificed. And some continue to sacrifice. Let us therefore treat them with care. But of the core values of the department, let's uphold respect for everybody. If you respect the president, also respect the most psychotic patient that you will ever see. You do not know tomorrow whether this psychotic patient will not be psychotic and help you. Lastly, there is no need for us to compete over alcohol, drugs, or any of those things that are killing and destroying us. Let's take care of ourselves and let's use the very services that we give to other people. May the God that has kept us here treat us well. May Christmas come and go. May New Year come. But everything else, we must all prosper. Absolutely. Nizweleke bakuthi inhloko yoMnyango ngithathele ithuba ngibonge nakumphathi wesibhedlela la bese sizohleba nayo baba uMkhonazi kodwa ke asibange sisalithola ithuba ngenxa isikhathi kodwa siyamazi ukuthi ukhona uyofika ngelanga siphe nenombolo yakhe ukuze siyokusimfonela nje la kule show asivalelisi sithi kulungele ke bye.